Yaba mfowethu, ngiyaxolisa ukuba nemibuzo kodwa ngisacela ukubuza. Impela kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Kulungile yini ukuthi umuntu emdala e-over 50, 60 kuya phezulu ashade nengane encane na-18? Bafowethu ngiyabuza ngilwe. Kulungile yini? Awulibulali yini ikusasa lengane? Ngoba wena akekho umuntu wesilisa ongahlala aze afike ko-50, 60 engenayo umfazi. Cha, angicabangi ukuthi ukhona umuntu onjalo. Bapho ntanga yenu kanti uzelwe nini kanti ubuphila umuphi umhlaba? Leyo mbuzo nje engiyibuza yona mina ukuthi ugugu uzube ngaka njena-ke nentshebe emhlophe egcwele imhlathi. Bapho ntanga yenu wawukuphi yonke le minyaka ngoba usufuna ukushada nengane njena 18 manje? Le ngane ayazi lutho le. Uzoyithatha manje ufuna ukugugela kuyo uthi ufuna uyenza umfazi, ufike uyayilobola uyoyibeka lapha ekhaya, eqeda uyafa wena. Uzoyaphi lo muntu, umshiyela bani? Kusho ukuthi awumthandi ngoba mina umuntu engimthandayo ngifisa engathi ngingafa kanye naye ukuze ngabone enye indoda. Wena ngoba sezithi 5 minutes to, awuboni yini ukuthi umosha isikhathi ikusasa lengane mhlambe? Ku-right yini bafowethu, ngiyabuza. Lezi ngane lezo ozoyizala nalo muntu lona, awubona ukuthi vele seziyintandane lezi ngane lezi, kwandisa iy'ntandane emhlabeni. Una 60 usashela, ufuna ukuthatha ingane encane ena 22 ena 30. Uyisaphi? Uyisaphi le ngane? Kubaluleke kwenzelwani lokho futhi? Ngiyacela ningichazele kahle, ngifuna uku-understand-a, angeli nami. Ngifuna uku-understand ukuthi yenzelwani leyo nto, ngoba abantu abadala ibona futhi abasikhuzayo ukuthi-ke ungabubuki ubunqunu bomuntu omdala. Umuntu ongangobaba wakho uyihlo, ongangoma wakho unyoko, ongangodadewenu udadewenu. Then una 60 ingane ina 19 uzothini? Uzothi baby noma uzothi nkosikazi? Uzothini? Uzomteketisa uthini? Ingane yami, mzukulu, uzothini? Ngisacela ukubuza bafowethu, ithiwa nto nje mina nginokuyibona iyenzeka impela, ithiwani?